Amen. Ngokwethu okukhulu ngiyabingelela ubaba uMkhize nomama uMkhize umndeni wabo wonke nehlobo namakhelwane ngibingelele ingcebo zenkosi ubaba bami egameni lika Jesu ngibingelele ibandla lonke lika Jesu Kristu amen Amen. Uvusumuzo kaSibiya umntwana kaNkulunkulu usindisiwe egameni lika Jesu amen isoba amaphumulo indawo ukhona nesibongo ke uthuma amaphumulo isoba amaphumulo indawo ngihamba nomama uSibiya umsizi wami lokho sebhizi ngaphekishini singabantwana baNkulunkulu usindisiwe egameni lika Jesu amen lokho ke singabathunywa abathunywe umyalezo webandla ensukwini zokugcina kodwa ke ngingakafiki lapho ngifisa ukuthi ke nami ngibonge umndeni waMkhize ngenkonzo ehle kanje lithi iBhayibheli ensukwini zokugcina abantu bayoba ngabangabongiyo amen siyambonga uNkulunkulu ukuthi niphambane naleso siprofethi ngimbonga uNkulunkulu ngathi siyanibongisa kakhulu kuyinjabulo ukubona ekhapuli isathandana iphathene kahle kunokuthumelela igaba zabanye sengiyoqeda insuku ezisihlanu ngaphasisi ngeke khona umndeni omnandi ngendlela emangisa akusajwayelekile ukuthola umndeni omnandi kanje amen kunokuthula kunobumnandi kunokuthobelana uNkulunkulu anibusise bazali bethu egameni lika Jesu siyabonga kakhulu ngokubamba isikhathi bazalwane ningixolele umyalezo engithunya wona ushubile kakhulu umyalezo wokuhlanjululwa kwebandla ibandla lika Jesu Kristu elingumzimba kaJesu Kristu emhlabeni wonke uNkulunkulu uthume umyalezo ukuthi akuphuthunywe ligezwe ngoba kunezinto ezingenile kusulo kodwa zingene ngesinyelela azisiyona intando kaNkulunkulu nawo kuhleke ukuthi silazi iqiniso singakafiki ekwahlulelweni kokugcina ngoba yonke into okufanele siyazi manje masingayazanga siyoyazi ngomhla wokuphela into ebhlungu ukuthi ngomhla wokuphela kobe ngase ukuphenduka so ungcono noma iqiniso abaningi bathi liyahlaba siyakwazi lokho kodwa uNkulunkulu wethu uqinisile uthembekile futhi uliqiniso futhi uluthando noma kuhlaba kunjalo kodwa kufanele ukuthi silalele iqiniso then iwisdom ithi ke masulalelile uyinikeza ithuba ucabange ngalo kodwa uneutral ungasho ukuthi ayikho lento ungasho ukuthi hayi ikhona lento kanti awukagxili awayiboni kahle ungcono nje ube neutral bese uyihlola ke kube wisdom ke leyo bazalwane umyalezo ke wokuhlanjulwa kwebandla uhamba nento ethi asisho ukuthi iqiniso liyini asiphinde futhi sisho ukuthi kuphungisa khona iqiniso amen mhlambe ngizocela ukunikeza amavesi ngoba yiningi imfundiso zokweduka ekhona emhlabeni kodwa kusho ukuthi masufika ekhaya ubukeze lokho ozokuzwa manje ubukeze ngezwi ngizocela ukuthi nibhale phansi amavesi maye khona ongabhala Nkosi yami bawuthi wena mhlambe sekulahlekela ubuze bazalwane ngenkonzo nani kuyona yangilahlekela amavesi ashiwo lo amfundisi bazokunikeza abazalwane lento engizoyikhuluma iyatholakala abazalwane uJohane uchapter 8 verse 32 bazanikeza amavesi kuphela bayebethi ngesingisi fasten your belt ngoba kushali manje bese bethi ngizulu bambelela sishade into uNkulunkulu angithumela na umusa nje kakhulu ukuthi ngikhulume ayilulanga ngoba kufanele ukukhuluma iqiniso ekade lifihliwe iminyaka and abantu babhlungu ngisho umuntu izinto okuthiwa
zizomenza ukuthi ajabule esenazo kodwa ukujabula ngabibikho. Why? It's because umoya womuntu awujatshiliswa izinto ematerial. Umoya womuntu umphefumulo womuntu ujatshiliswa yembazalwane. Iqiniso kuphela. Right. Ngithe amavesi ngiyanikeza. Angazi uma ngizohamba kancane ukwakhipha noma ngizoshesha. Nisho mangishesha. Sengishilo John 8 verse 32. John 18 verse 38. Ngazi uma ngiyashesha yini. John 17 verse 3. John 17 verse 17. John 14 verse 6. John 14 verse 17. Kwabase Thessalonica besibili chapter 2 verse 11 kuya 13 noma kuya 12. Second Thessalonians chapter 2 verse 11 to 12. So abhale kahle ngithi. Yeah. Ngisheshe kakhulu. Bengangimisi ngani. Right? Ngikubla nginilahle khona nginishiye. John 17 verse 3. John 17 verse 17. Ninawo? Yeah. John 14 verse 6. John 14 verse 17. Second Thessalonians chapter 2 verse 11 to 12. Ungesabi ukuthi ngisheshile futhi. Ngisheshile futhi. Ngithi uphinda futhi. So right. Uphinda. Last time siqale eqaleni John chapter 8 verse 32. John 18 verse 38. John 17 verse 3. John 17 verse 17. John 14 verse 6. John 14 verse 17. Second Thessalonians chapter 2 verse 11. Abaningi balenzile ngiphutha mabe ngithunyiwe ngikhuluma kanje banganaki. Kodwa amasebezwa bese be reacta ngendlela enegative. Kanti ngicela uphinda futhi. Into ngasuyizwelana izonyakazisa imizwa yakho. Izonyakazisa ingqondo yakho. Kodwa kuhle ukuthi uyizwe manje. Unokuthi uyizwe phambi kwehlalo sokwahlulela. Lapho mhlambe akekho umuntu obesetshela kobe sekuyigqamela khona. Ngoba uNkulunkulu uyiqiniso ukukhanya. Akukho okufihlwe ngakwambulo. Amanga eminyaka angeke ahlale kuze phakathi. So ke lama verse lawa afakazela ukuthi uJesu Kristu uyindlela neqiniso nokuphila. Akekho oza kubaba ngaphandle kwakhe. Lo Jesu engimshumayelayo ngiphakamisa umbuso kaNkulunkulu omile kuze kube phakade. Iliqiniso ke lelo. Kodwa noma ngikhuluma ngeqiniso, iopposite yeqiniso yini bazalwane? Amanga. Kuzohamba bekuvela ukuthi ikuphi ungamanga. Abaningi uNkulunkulu ukhulumile nabo ukuthi lento engamanga yilona iqiniso. Kodwa abanganaka. Ngobi amanga bawabone ebaphilisa. Basaba ukusho ukuthi lawa amanga. Basaba ukuphuma kuwamanga. Ngoba babona ukuphila okwesikhashana emangeni. Kubanikeza izinto abayidingayo. Khona ukuphila engicela ukukumemezela okutholakala ngoJesu Kristu wavuka ukuphila okuphakade iqiniso lelo. Bese bakhona ukuphila okutholakala emhlabeni enyameni. Yes, uNkulunkulu wasithi uphile emhlabeni ukuthi siphile enyameni. Kodwa esikhathini esiphila kusona ukuphila okufanele sikuphile kuthokozise dumisa uNkulunkulu ophilayo uhijackiwe. Akuselona iqiniso sekungamanga. Ingakho inkosi uJesu ithi ke umuntu mangabe efuna ukuze emva kwami ngilandele mina ngiyiqiniso ngize ngiyongena la ekhaya kumele ukuthi alahlekelwe yini ukuphila kwakhe. Ikuphi lokuphila kwakhe okumele kumlahlekele? Ingoba uJesu uyazi ukuthi lokhu kuphila kwasezweni kwenyama kungamanga. Sizokwenza ibonelo ezimbalwa sithinta ukuthi nanti iqiniso njengoba sengishilo. Bese sithinta futhi lokhu kungamanga. Iqiniso lithi ngemivimbo kaJesu Kristu. Sinjani bazalwane? Siyaphila.
alisho ukuthi sisazophiliswa lithi siphilisile yini leyo bazalwane kodwa ngicela ukusho ukuthi amanga uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu uhlanzwe ngegazi lika Jesu uvuma uJesu waba inkosi uJesu ukuphila bese wena uyohlola dokotela bese ufike ekutshela ukuthi uphethwe ukuthi emva lokho bese ethi une chronic disease funeka udle I chronic medication then ke awusaphili ngoJesu Kristu usuphila ngani usuphila ngamaphilisi akuseyena uJesu Kristu ophila kuwe yini ephila kuwe manje kusho ukuthi uma ususa amaphilisi kwenze njani ngawo uyafa kanti uma ususa uJesu kumuntu kwenzakalani ngawo iqiniso lithi uJesu okuphila emzimbeni yethu ngemvimbo yakhe saphiliswa amanga athi amaphilisi ayaphilisa awuphilisa amaphilisi amaphilisi ayakhohlisa amaphilisi akwenza isigqila kanti uJesu Kristu uyakhulula umbuzo uthi ke akhandoba namaphilisi avela apha amaphilisi akhandwe ngana amaphilisi awumqondo kabani amaphilisi ngoba uJesu Kristu akabashumayelanga ngoba uJesu Kristu akawakhandanga uJesu Kristu akabashonga swala uNkulunkulu lithi sikhathale sithandaze sikhuleke singapheli lithi zuka uNkulunkulu Daniel wathandaza eksene emini uNkulunkulu wayibonakalisa kuphi khona kuyena batha amanga athi liphilise eksene emini nantambama alibonge igama likaJesu amen uNkulunkulu ukhandele zinwele noma ngigundile nje iqiniso lezinwele ekhanda obani uNkulunkulu kodwa amanga khona inwele ekhandiwe ezingamanga bese bethu abantu bahle ngoba sebefake lezo nwele baye kubuhle benwele zikaNkulunkulu khona abantu abafaka amabele umoya umuntu emkahle shepheke kahle kanti amabele awafakile ayini bazalwane amanga ufihla iqiniso lamabele adala uNkulunkulu khona umuntu onganeliswa izinga zakhe umbone eshaya kahle ngezinga zakhe then umuntu azathi hayi cha ngiyamthatha lo ngendlela amingahle ngayo nezinga zakhe kanti izinga zini bazalwane zingamanga umbuzo uthi zikhandwe ubani lezi zinto ukuthathephi lokuhlakanipha ukuthathephi lokubukhulu bokukhanda izinto enjena ngisho impahla esigqokile khona ukugqoka okuyiqiniso khona ukugqoka okungamanga okuyiqiniso yilokho okwalahleka ensimini yaseEdeni kade abantu behamba ngokwamehlo abantu bengagqokile kodwa kuNkulunkulu babenjani babegqokile then kwase kungena ukugqoka abantu abathi ukugqoka abakhathalelayo kanti akubona ukugqoka kungamanga ingakho inkosi uJesu sithi ucabanga ukuthi wena ungophilileyo ungogqokileyo kanti ungohambazi ngawuze kimi ngwembathise ngikunikeze nomuthi wamehlo ukuze ukwazi ukuthi ubone alibonge igama likaJesu sengiyasemphethelweni bazalwane imessage inde kodwa ngikha phezulu nje kuthi uyibandla lihlambuluke uJesu uzile kwazoba ukuphila kithi zonke izinto ezingumthelela kaSathane kumele siziyeke manje isikhathi sesibe side simhlambalaza uNkulunkulu wethu ngezinto ezingamthokozisi lezi sengiyibalile ukuthi singamanga haleluya amen iqiniso uJesu Kristu kulama verse lawe nginikeze wona uJesu uthi bonke abangaseqinisweni bayangizwa uverse 17 uchapter 18 uchapter 18 uJohana bonke abangaseqinisweni banjani then uverse 8 chapter 18 verse 37 uverse 88 lo nginikeze wona useyabuza uPilato uthi liyini iqiniso what is truth ngicela ukumemezela ukuthi iqiniso yizwi likaNkulunkulu iqiniso igazi likaJesu iqiniso uNkulunkulu uphila wadala amazulu omhlaba iqiniso umoya ongcwele ngaphandle kwalabo esengibabalile yonke enye into iyini bazalwane angamanga njengamanje uhleli kuphi wena uhleli eqinisweni noma uhleli emangeni then akekho kusola akekho kulahlayo angithi bese ngekho awe bazalwane umyalezo umuntu mayithunyiwe
usuke ezotshela abantu akasho ukuthi uzobakhomba ngesibhamu ukuthi ishintsha cha usibiya akazile ukuzoshintsha abantu ngenkani kodwa uzobeka uthi nanti iqiniso nanka amanga wena nje manje unethuba lokuthi mawushiya amanga ukhethe iqiniso uzomukeleka ezulwini kodwa mawukhetha amanga wahlanza neqiniso awuzukumukeleka ezulwini amen amen sengiphethe imfundo yezwi kaNkulunkulu iyini bazalwane iqiniso izwi kaNkulunkulu liyimfundo evela kuphi bazalwane esiZulwini iyini bazalwane iqiniso imfundo ukuthi abantu bavele emfenini fundo aphi sithola kuphi leyo mfundo esikoleni ibhalo bani leyo mfundo abantu ngempela nje uyakumukela ukuthi wena wavela emfenini uyayijabulela into kanjalo unaso isibindi phela sokuyikhuluma ukuthi abantu bavele emfenini ingani bakhona abayikhulumayo ingani bakhona uthisha abayifundisayo itholakala kuliphi isubject life science ibizwa ukuthi new theory evolution natural evolution amanga lawo kodwa manje ngoba ngifuna ini bazalwane imanga then ngizowakhuluma amanga lezi ngane ngikhuluma kuzo zizohamba eflashwe out uNkulunkulu ophilayo sazi ukuthi akekho uNkulunkulu adala abantu bavele emfeneni yadala ubani nemfene umfanekiso kaNkulunkulu ophezulu konke umuntu a second person after God kuyo yonke icreation ukhuluma ngoNkulunkulu phansi wakhe umuntu uthi uvela kuphi emfeni amanga lawo bazalwane labuhlungu kubaba uNkulunkulu kodwa sambile ngawo ubona ukuthi siyavumelana nawo ingoba sambile sawutrain sabuya sawufundisa ingoba sithathile ingane zethu sathi asambe ziyofundiswa kusho ukuthi sinjani nalamanga thina siyavumelana nawo ngenxa lokho uJesu ongcwele uJesu iqiniso then iqiniso lakhe nobuqiniso bakhe sebungcolile ngenxa lawo manga uma kufanele ngiyongena la ehleli khona enkazimulweni angisamukeleki engakho kuphuthuma asezihlambululo lesilibandla egameni lika Jesu hayi sengibala izinto embili sengihlala phansi ngibala ukuthi sihamba siyofundela ini amanga bese sibuya sizofundisa ini amanga kusho ukuthi ohleli phansi ofundayo ufunda ini amanga omilo osebenzayo uqashiwe usebenza ini amanga usungahlala phansi uyibuza ukuthi obani abaphethe umhlaba bese uhlala phansi udadisha nje ubuke zonke izinto ezikhona emhlabeni abantu baphila emangeni abantu baqilazwa amanga ithi inkosi uJesu John chapter 14 wesivulile ngizofunda ekhaya iqiniso niyako lazi iqiniso lenjani liyakumkhulula uma umuntu elazi iqiniso yoba ngonjani usefundele umuntu kodwa ukuthula kukho ayikho inkululeko ngoba bathe uzophumelela dan ukuphumelela kwakho kufanele uyokweleta umuzi kufanele uyokweleta ini imoto then uhambe kubantu kuthiwa kuhamba kahle akuhambi kahle ngaphakathi awusayithandi lento igilazini izikweletu kodwa kuqanjwe ini kwathiwa yini leyo impumelelo kwathiwa impilo enjani leyo enhle amanga bazalwane nanti iqinisele ngoJesu Kristu isikhathi ngicela ukusho sesiphelile uJesu ufuna ukulanda ibandla lengcwele bengaba kuhle ukuthi umise kahle impilo yakho uyilungise uningi ngakushilo lokho siqale ngolesibili lana akade bekhona sebezwini lana ngiyadlula ngenxa yesikhathi kodwa lento ayidingi ukhiwa phezulu idinga idiki ishoniswe phansi uprove ukuthi amanga imaphi siwasho swabeka etafuleni impilo ephilwe emhlabeni ingamanga leliswaye abantu bebulalana besondana kangaka benesihluku bengenazwelo bengenanembeza ingoba batshelwa ini amanga Nkosi yomusa sibusisa uJesu Kristu inkosi amen amen haleluya amen iqiniso lakuNkulunkulu hayi ngoba usuneqiniso awutatazeli awuthuswa futhi
okushiwoyo noma okwenzakalayo. Amen. Amen. Siyabonga ubusuku bethu manje.